Uba loyo. Ngena. Uba lo ngalesikhathi la ekhaya. Ewu. Oh, Bakayi. Hawu, komsangilele. Awu wena Ndosi. Hawu, madoda. Hey, Hey, kwaze kwakuhle. awungenela nsizwa kithi. Mfowethu. Kukahle kodwa. Hayi, siyaphila mne wethu. Hawu, madoda. Hey, umakoti. Hawu sengale. Hawu, umbise ngimbona. Hawu, kunini kamgcina. Hawu. Hlala mama. Wema. Hey bo. Ngena hey na na usibonile. Nazo nathenga usofa kanje. Hey, nkosikazi. Hayi. Oh, Ah, Nkosi yami. Hawu, makoti. Hawu, ubhuti Hawu, kodwa nkosikazi kamfowethu. Enosisi sanibona. Uyaphila? Hawu, ngiyaphila bhuti. Phela mfowethu. Oh, ayisazali. Utshela umama ethi ukushintsha wagqokisa kogogo nje. Hawu. Phuseka. Wagqokisa wesalukazi. Ma-ke mne wethu, ake silungise lolu daba. La la ekhaya awuzeli ukuzobheka ukuthi umfazi wami unjani. Hayi, Ubuzivakashele mfowethu. siyayincokolela makhaya. Hawu. Hayi ngiyadlala mfowethu, ngiyawazi wena. Sibonge kakhulu. Phela sakhetha awu makoti phela uzama itiya. Hawu. Ayi, usayithanda la manje. Okay. Awusukuma umenzele mama. Hey madoda. Umuntu namuntu uzokhothwa yidlozi. Uyabona ukuthi ubaba wakushela ekhaya la. Mfowethu, cha kuhle khona ngisaliphethe kahle. Kuhle impela hayi. Saliphethe kahle mfowethu. Angifuni ukona phela into kababa. Plus wayithanda lendlu. Ah, wayithanda. Hey. Hayi sona isiphuzo siyeza mnewethu ungamanje. Iyashesha le amanzi yami ngiyazi. Kodwa umakoti uyaphila ke kodwa. Ngiyaphila njani? Ah, sikhulu. Hey. Hey baba wakhetha kahle la. Inkinga nje inqobo. Hayi bo. Yesa ukholisile mfowethu. Hey. Ah, hey. Hawu ndodana. Uphila ndodakazi. Awu madoda. Oh magayi madoda. Oh Ndosi. Oh Nkomsangilele. Hayi. Ewu. Hawu uyakhula kodwa nsizwa. Ayakhuleka. Hawu uyakhula. Hayi ngiyathokoza phela umuzi kababa umukhula kanje. Ya, ya, yabona mnewethu. Kungekude nje sobe kumemeza amadoda la esangweni. Ewu. Beqeda ukumemeza siyayikhipha futhi nayi phela insizwa yami la. Hayi angazi ukushoda phi la. Ngisho la kumina. Awubani? Hayi kodwa siyathemba. Hawu nkosikazi sekomakoze manje kushona ilanga safuna itiye. Yeza. Hayi. Hayi ngeke phela. Hawu. Usayikhulumela namanje. Awuyeki. Hawu phela lento yokukhuluma sadalela yona. Makusele nje sihlalela ukukhuluma. Ewu. Sengaze kushona ilanga. Nkosi kahle siyokuxolela. Sinde nje inkomshethi. Hawu. Ewu. Abulake. Hawu ke. Ndosi. Ewu. Hey. Hayi igcine nenkosikazi nje akwazi ukungenzela itiye. Kodwa uthi uganiwe nje Nkosi. Hawu ngiyakubona. Hayi. Wena mfowethu. Yazi phela kulodaba la benzisa sekukhuluma mayelana nayo. Ngathi khona bazofika. Ewu. Kodwa ke angazi kodwa noma iqinisile lengane. Hayi. Ungakhathazeki. Benonina lapha ababengahambelani. Kodwa asethemba ukuthi baphuma iqiniso. Hayi, angisathembi lutho. Mina lo nkosikazi wami nginakwa yena ngibuye ngamthembi. Hayi. Hayi mina nje. Hey, kodwa uyabona ukuhlala njani masihlangana kanje? Mfowethu awuhlale phela noma isonto elilodwa nje. Ewu, umsebenzi. Umsebenzi. Umsebenzi ugejela. Kodwa hayi, sazohlanganisa. Yeah. Kufanele uqaqe manje la ekhaya. Linda, konke lesiphosela nje kwenze njani nkosana? Yini? Kukucisha uzuwe nje kwenze njani? Yini? Yazi ma uphasile uZanele. Ini? Uphase ngo decision about 3 ma. Unamanga. O decision about 3. Unamanga. Kahle. Kwenzeka kanjani ukuthi kade nifunda ndawonye wena ufeyile naphasi? Akukwazi ukwenzeka lokho, ngeke ukubone lokho. Ngeke! Ngeke saphasi uZanele! Ngeke! Uzanele sidomu! Ngidiniwe. Ukhomba ngokuqinisile. Hayibo, kanti nami iphasi lomunye umntwana. Thula wena. Wena unamanga wena. Wena ngikuthembi wena. Ngeke uZanele azaphasi. Ngeke uziphase leyo nto. Ngeke! Baba. Sala wena, ngisaya ngakhona. Ngisayodlela mina le ndaba. Awuhambe nkosikazi. Hayibo, ngaphasi uZanele. Hayibo, ngeke. Hayi nomona kunani wephasi lomunye umntwana. Hey baba. Angikaze ngijabule kanjena empilweni yami. Kodwa uyayibona into enziwa ingane. Uyabona nkosikazi. Ngezwa ukuthi uphasa ngo-destiny yini ngamalengisi Lokho-ke baba ngazi kodwa nje hey uZanele usenza abantu endaweni. Kuzoke kushintshe naleli khaya uNkulunkulu wami esingazi ukuthi sasol angazi nje. Kodwa za wasewayenza into enhle mntombazane yami ngiyabonga. Sibonge ndodakazi. Wenze kahle ngiyathokoza enhliziyweni yami ave ngijabule. Uthi ukuphasa ngo-destiny esingabazi umatibuletsheni. Awu sithokoze kakhulu. Engathi ungaqhubeka kanjalo ndodakazi. Ungaphazanyiswa nayilutho. Hey, unamandla umdala akahlulwa yilutho. Sibonga lokho nje ndodakazi yami. Hayi ungasashongo baba. Zamani mfana wami. Zama nawe. Akukubi kakhulu. Usangafika la ufuna ukuya khona. Umlandele usisi wakho. Asikhiphele ngaphandle senzela nje ukuthi nawe uqhushalaze ugcine ufikile la kufikwa khona nombani. Ndodana, uqinisile uma wakho ngithokoza kakhulu nokuthi akweluleke. Engathi nawe ungangaphazami nakancane nje. Ulandele enyaweni zadadewenu nawe sizizwe ngawe ukuthi hayi uhambe kahle komatibuletsheni. Sithokoze mfana wami. Silindele wena kusasa. Ya, siyabonga ingane zami niyezwa? Asikakasho nokuthi ngena. Hawu kahle mfa sekufikile phela. Ngize ngey'ndaba ey'phuthumayo kwakho. Iziphi indaba ey'phuthumayo? Ngizwe inkosana isingane yakho iphumelele. Hawu, akubuzwa phela lokho. Baba, awungichazele. Hayi, ngempela kunjalo lokho bekutshela nje unkosikazi. Ingane ethi iphumelele kahle ngamalengiso yathola destiny lapho engingabazi mina ngithokoze kakhulu ngibone ngikhona. Hawu, hayi cha. Muhle ngempela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasebenza, usebenza imfihlakele. uNkulunkulu usebenza la ngabonwa khona. Hawu siyakubongela ndodakazi. Hawu siyakubongela. Hawu usebenzile. Hayi, hayi usebenzile. Hayi makhelwane-ke, hayi sezojika izinto. Sizojika nala kwakho, sizokwakha nje impela wakho wakho. Ushaye nabadabula storeroom, ushaye nje kube kuhle. Bheka, ngiyakutshela. Into ezokwenzeka vele. Phela ingane masifundile maphela. Yini? Hayi uyenzeke makhelwana. Nawe uzokubona. Zanele. Hawu, ayisebenzile ngane yami. Hayi, kulungile-ke makhe. Kuthi ngikushiye. Ngiyemndosi. Umndosi ungilindile. Hayi, usuyahamba kahle makhelwane. Siyabonga usivakashele. Hayi-ke, sojika kanjalo kuzinto. Ayizojika. Ya, ngihambe. KumaZulu. Yebo nkosikazi. Sinoma yini? Iphumelele. Yebo, bengazi ukuthi iqiniso. Ayilekha ukuthi ninomuntu nje nomona wenu. Ithole distinction yabantu myeni wami. Hayi. Tshela. Ithole distinction yabantu. Nkosikazi, kusasa. Kufanele ngiye ngala Western. Ngibona inyanga enkulu. Aso. Dumiso. Aso-ke mama. Ngicabanga ukuthi iyozongilungisela yonke le nkinga. Aso-ke Magaye, uMagaye wena. UMagaye wena. Akwazi ukuthi ingane yami ngengephasi yakhe iphasi. Uyibona ukuthi uyini wena? Bayibona usuba yini lo mndeni wakangephi? Uyibona usuyini ukuthi ungahlula thina thina bondosi. Kusasa fanele ngigibele kwangempela. Kuzofanele u-ayinele. Angizwanga. Inyanga yenzeni? Lalela la. Ngikhuluma ngenyanga. Ngithethula. Aso siyakhuluma ngiyakhuluma nonyoko. Wena uyangena la. Kodwa sizothakatha ekhaya sithu. Wengane yini ephawulayo la nje? Makulanga ntombazane baphasile kanti wayini benedinga ezimbi la ekhaya. Inyanga yokwenzani inyanga? Kanti wayini ekhaya ngafuna ukubona abanye abantu bephumelela. Uphuza ingane. Sungena indaba zabantu abadala. Ungayinaki lento lona baba. Uvuke ekuseni ushone khona lapha. Ngeke phela sesizwe. Awungilungisele into zami engizohamba. Sibangena ngojebe, sibangena ngamagunzi, sibangena ngekasi bank. Ehlekile la emawutani yabo. Sifuna ukushaya ama-round kancane. Azwakale boy. Azwakale boy. Bangena ngifaka lo ice. Welele. Yabona nje siphusha i-local brand yazi na. Nkosikazi. Hayi siyohamba kahle mnyeni wami. Kulungile mama. Wenze sure ukuthi ubuya nayo le nto. Hayi, uma ngiyifice kahle impela leyo ndoda ngizokwenza njalo nkosikazi. Ungamemezi phela kuzokuza usile. Siyahamba baba. Nkosikazi sengiyahamba sengiyindlela. Ngicela ukubambela. Hawu hey ndodana. Ngiyabonga. Ya ungibela esitobhini noma esitobhini. Ah sambeni ndodana. Bye-ke mnyeni wami hamba kahle. Usale kahle mama. Sizobuya nje ngentambama. Okay baba. Yebo mama. Wenze sure iyabuya leya. Okay mama. Yo, izinja zami ziyabangena. Ngena ishaya amakhwela. Yeah, umanakazi bayabhenga unex ubuyile with a hell of a banger. Uzongithola ephavaki iblome namajera ashayisa avaya. Awuyekele ismokolo, awunginike lo forecourt. Khipha ipapalazi ngale komjolo, lo mntwana ngizombona late ngo-4. Awuyekele ismokolo, awunginike lo forecourt. Oh, Dumizulu, Nyangankulu. Dumizulu, wena la dumila ngalibalele emini beba. Hawu. Wena sihlala wena sihlahla somdlebe esingahlalwa nyoni, ingahlala ingabhamuka amehlo. Hey ngiqhamuka kude entabeni zalethe ekwini. Hey. Nyangenkulu. Yagqibelana kudala Ndosi. Hey. Nyangenkulu. Nginengxaki la. Futhi inkulu. Uyakhumbula labatwana sifike nomkami lana. Sithi bafunda mngani, bayazwana futhi. Ndikhumbula kakuhle Ndosi. Lo kangema. Bebefunda mngani bobabili. Waphasa lo kangema. Wafeyila lo. Kanjani Ndosi? Nami ngakho ke ngilana ke. Ingakho ngila. Nami ngididekile, ngoba phela izingane befunda ndawonye. And lo wami ngiyamazi ushayiwe la ekhaya. Kodwa ukuthi ufele kanjani angazi nami. Usukile enadaba azofika e-Eastern Cape. Yebo kunjalo. Loluphi uncedo ofuna ndincede ngalo? Nyangenkulu. Into engifuna nje ungisize ngayo, ngifuna impilo yalezi ngane. Angisakhathaleli noma ile yodwa. Ngifunda neyami, ngifuna impilo yami yazo imci. Angifuni ukuthi izinyakaze. Hey, Ndosi. Kodwa mngani wami ngeke ndikulahlele izandla. Uyayazi nawe loo nto. Awu kodwa wena, awukade uhlezi ungisiza. Sengiyakusaba wethonga lami we, saba wethonga lami we. Yo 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 yo. Oh mama. Hey mama. How my guy? How my guy? I'm so weird baba. Ngificile manje. Unjani ukukhathala mnyeni wami? Usazi, indlela enhle. Uhamba kanjani? Hambe kahle. Lalela, ungathinti lutho njalo lapho. Mina ngizokuthinta leso sipho. Okay, okay. Ah, sibuyile baba. Sengibuyile ndodana. Awuke uhambe kahle baba. Hayi, hambe kahle mfana wami. Hey, iyahanjwa laphana wemfo. Hey, lutho ukukhala. Hawu, kangigcine mina ukuhamba indawo ende kangaka mina. Hayi, nasubuyile baba, baba siyabonga. Hayi, sihambe kahle. Naleya ndoda ngathi yethi bingilindile impela. Uthe ngifika nje yayingimemeza phakathi kwayishwale ngakanani zabantu ebegcwele lapha. Shithi bisikuzwe entweni zayo. Hayi, ithi imingixoxela mesinabaphathi ithi ingizwe kwayizolo nje ukuthi bengifuna ukufika kuyona kwayizolo kwayizolo wanamhlanje. Hey, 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 hayi, sibonge baba ukuhambeke kahle. Hayi, lungile ndodana. Nkosikazi. Hayi sengibuyile lude uhambo kuyalapho. Uhambe kanjani baba? Hayi ngihambe kahle. Soke. Soke. Izeke noma le ndoda le ikwayizolo ithi bisingilindele. Ithi ngizwele indlela engifuthele kangaka. Inikile. Inikile nkosikazi. Asoke. Ithe mina nje ithe into esheshayo. Asoke. Izoyenza impila lezi ngane izovaleka ime ngqo. Ithi inginike okushesha yathi nje angikuthatha bengifika lapha fika kufafaza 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 kufafaza. Oh no. Sengifafazile nkosikazi. Ah phela ngikukhulumisa uyazi ukuthi uyakhulunyiswa nkosikazi. Ngizothi mengikhulumisa ngayo yonke into obisilungile nkosikazi. Manje sisiyanini? Hayi nkosikazi. Hayi meme kuthambama ilanga nje khululeka nkosikazi. Mina ngathi nje baba le nto sesiyenzile nje yaphela le ngane ngifuna ukuyibona nje ziyintotho zinto engenalutho. Hayi nkosikazi, musa ukujaha izinto. Ngingajahi phela. Hayi hayi. Abangeke bayibona ukuthi bangcono bona ukuthi balapho. Kunikwe mina yonke into. So kuzokwenzeka njengokuba uDumizulu ethi angokwenza. Mekufiphala ilanga ngiyahamba ngiyalapha mina kanti emagethini akhona ngiyofafaza. Magayi. Musa ukujaha izinto. Magayi. Magayi. Musa ungimemeza azuze kuzomakhulu. Sajika izinto sijikela abantu mona. Uzongikhathaza nawe yo. Uzongikhathaza. Awu into encane nje. Kodwa asethembe ukuthi ubambile kodwa ke. How obvious. Phela mina ngifuna ukuvusa umuzi. Ngifuna ukuvusa umuzi wondosi. Khululeka. Ngizogijima ingane la ekhaya, gijima ingane egcekeni. Uba mawele. Noma ngaba u3. Ngifuna u4. Kunini kodwa zogada uma wakho. Wena na ayibhebhe. Wena ubhevele wakho mama. Azogada. Hey, bebaseke indaba zomama. Thandiso. Abonginika kahle kodwa. Ungabe ngikhathaza. Mina. Hayi, uyakhumbula ikhathi ukuthi ngithi ngiyaphusha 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 ngiphusha uthi angiphume. Ngikhathele nje hawu ngikhathele. Ngithandiso. Ngikhathele sodwa nami. Sesibulala. Ndodana. Yebo baba. Yabo ba le ntokazi engikubone nayo uma izolo lapha eqeleni. Cha wena baba, yala ngenhla kaNdlovu. Hawu. Yabo bani? La ngenhla kaNdlovu baba. Hawu. La kamfundisi lo sonta noma. Hey, hayi mfana wami ushayile mfana wami. Yabona wena. Khosa. Usingane kabani? EyakaNdlovu ma. Intombi yakho eyakaGatsheni. Yebo ma. KaGatsheni. Kanti nginephutha lapho nkosikazi. Lalela baba, angifundi ingane la. Hawu ma. Angifuni lengane la kwami, yezwa? Ngobani ma? Hayi, le ngane laphana igugile nje. Indala nje. Yimbi nje. Ngiyakwazi ukusasa laphana. Kufundise. Ngeke nkosana. Hayi ma, unomona wena shema. Yini ke wena ngane? Akuthanda uphawula abantu abadala bayaxoxa nawe ukhona. Wena nkosana ngiyakutshela. Kodwa ingane mama ayiqinisile phela. Inkosi Malanga le ishayile. Yabona la phela laphana ikhona le ntokazi le yankosikazi. Yazi umfana wami. Ngikutshela baba nali ithambo mfana wami. Yabona wena ufuze mina ke ngekhathi zami. Yabona mina angangabanjwa ndawo mina. Nangu umuntu. Hey hey hey. Musani uncomana ngalo lazepana la emzini wami. Angifuni ngane mina. Angifuni. Awu ma. Angifuni ngane mfundisi la kwami. La emagcekeni kwami akogatsheni. Wenze njani ke la? Awu baba ngazi mina ngoba ngiyayithanda. Hayi mama wakho. Nenhliziyo ngempela uqinisile umntwana methu nenhliziyo. Kodwa ngoyindodana. Awusho ke. Umsiletha nini unto intokazi le kwesibone la ekhaya? Hayi baba izoqhamuka nje. Phela wena ndodana. Kwazise noma wakho usekhulile. Uyalethwa, ulethwa kephi? Ngike ngachaza ngathi angifuni ingane kaGatsheni la kwami. Uzuthi utshela ingane ukuthi ilethe ingane yakephi? Ngicela ungizwe. Hayi. Buka mama. Hayi. Mama. Nina nokuthi We mama. Nina sewukhulile phela wena manje uyamdinga umsizi wakho la ekhaya. Kuyoba nini uhlezi uwabhana namatafula la engekho umuntu. Ukhona uSling. Uyangibona mina ngisamusha kabi ngisayintokazi noma ngiphuma nawe uyabona. Uyabona Ndosi. Ukuthi ngangilethena lo lazepana lo la. Ngeke. Ngeke ukhona la. Mina ngiyathanda ukuthi ukuphumule nje uhlale ube right. Ukhona uSling, ukhona uSling uyasiza lekhaya. Buka usuqala nalokwehla nanezinqa lezi. Kanti unezinqa usitudo phela phela wena. Angithi wena nje wasanginciphisa ukudla baba. Hayi nkosikazi hayi ngeke. Mina ngibona ukuthi undodana lihle icebo lakho mfana wami. Kuzofanele ukuthi simshiye lo nkosikazi le asale nokudina kwakhe. Thina senze into efanele la ekhaya. Umuntu omnyama uhleli vele fail. Ife ngenamali wena ngiyazi ubusuthatha i-advantage yokuthi ngibhale. Wena Mazulu wenze njani kodwa sivakashele ekuseni kangaka? Wenze njani? Ya. Akekho usathe shu kancane. Wena indodana yakho. Ya. Izinto nje zimhambeni neze kahle. Lapho esikoleni angaphumelala nhlobo. Manje mlutha, uthathile njani? Cha, kodwa baba okukhulu okungilethela ukuthi ngibona. Hayibo. Hayibo, awusawazi manje umthetho wasesontweni ukuthi senze njani? Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa. Ungakhuluma kanjani nobaba ngokumthetho nje esontweni unjalo? Uthi nje awukhulumi nobaba uza kumina uma unenkinga mama. Manje angi-understand ngibe ngingena la niyahleba kwenze njani? Hayi into esihlebayo, hayi ayikho. Ayikho. Hayi. Indlela okhulumela ngayo phansi nje awungathi awufuni ukuthi ngizwe. Hayi ukuthi uthini. Hayi akho lutho mama. Hayi hayi. Akho lutho. Angifuni nokuthi ngiphinde ngizwe noma ngiphinde ngiyibone lento oyenze namhlanje. Awukwazi ukufika la emzini wami uze kubaba uzokhuluma nobaba. Yini ndaba ungezanga kumina? Noma ngabe ungifonelile-ke wangibuza ukuthi ngikhona yini ekuseni. Hayi ngicela ungihambele mama. Ngicela ungihambele. Into ezosiza nje ukuthi singalokhu sikhuluma into eningi ukuthi uhambe. Oh, ngikhathala nkosi yami. Manje awusho kuhamba kanjani esevesini mfethu? Ah, kumnandi yazi ngikhonzile. Kumnandi yo, ngidlala ukukhathala nje. Manje le ngubo lena ngubo yokhanyisa kumfundisi. Ani ngubo? Lena uyigqokile. Hayibo, ungayithengelwa wena nje le ngubo. Hawu, bengingazi ukuthi khona ingubo ekumele ngingayigqoki ngoba ngayithengelwa wena mina le ngubo. Hawu. Jesus. Angoshintsha comment apho. Ayiyoma yeah. Hola, hola. Awungena bo. Bahanike. Hawu, mama. Sawubona mntanami. Awu Nkosi yami. Sasaba khulu ekhaya. Wena no, uthi hawu. Mawami. Yebo ngane yami. Nkosi yami. Uphi uNeli? Ah, mama ukhona uNeli. Usithola nje sisabuye esontweni. Hawu ungahlala khona lapho mama, ungahlala khona lapho. Ngiyabonga mntanami. Eh. Weneli. Yabe. Hayi awusondele ngeke uzukhobe. Hawu. Hayi bo ngisathi ngiyalala. Mama. Ngane yami. Eh, kumnandi baba. Nihlala kubelungu. Bantwana bami. Nihlala ezindlini ezinje. Hayibo. Hawu ngane yami. Yona ntombizele yona le? Hayibo. Wena ufunani la? Cha. Mntanami, ngiwelwe yindlu Neli. Ngenxa yeyikhukhula ngane yami. Manje kuko konke nje uvele wacabanga ukuthi uvele uze la. Akukho la benzoya khona weneli. Kuwo yonke indawo ubungaye kuyona uvele wabona ukuthi utheleke kwami, kwami. Yebo ngane yami kodwa weneli. Uthi kwenzakalani? Ungangicasuli. Wazi ngeke ungitshela ukuthi uzokhuluma noma kanjani. Iyona nhlonipho nayo. Ngenzani uma wakho lo? Uma wakho lo wena shuthu umbizile wathi angeze la kwami. Uma wakho lo? Bengazi ukuthi amasiba kanje. Hayi noma ngabe amasiba. Awumazi wena lo mfazi. Uzobiza mina ngamasiba. Awumazi wena lo mfazi. Uzobhedela mina. Ukhalelani? Ungasuka le kwakho uzokhalela la kwami. Hayibo. Wena uyangicasula wena. Uyangicika nje. Hayi ma, khululeka ma. Kusekhaya la. Ungakhathazeki ungamnaki lo. Kunje. Ngiyabonga mntanami. Hayi khululeka ma, kuzolunga Nkosi yami ungasabi. Ngiyabonga ngane yami, ngiyabonga. Kwenzakaleni ngempela? Ngiwelwe indlu mntanami ngenxa yeyikhukhula. Manje akukho la bengizoya khona ngaphandle kwala ekhaya. Ngabona ukuthi ngcono ngize la abantwana bami. Hawu, sike sezwe impela ngalezi zikhukhula ezenzakala. Kodwa ke ma ungakhathazeki, kusekhaya la. Ngiyabonga ngane yami. Kusekhaya la ungasabi nje yonke into oyidingayo uzoyithola. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Uyangazi mina, uyangazi ecathuleni kwami. Umelulu nyangekulu. Yena. Cela ungitshele izihlangu emnyango. Nkosikazi kaNdosi. Yebo. Eminyakeni emininzi iyagqibelana. Iphinda yabonana futhi. Awu siyaphila. Asikhona nathi. Ngiyathemba inkinga zami izophela zonke lezi nazo. Hayi uyandazi kaloku. Kwakudala xa nize lapha kum ninoNdosi. Nanithi nifike endlini izinto zenu zibe sezibonakala uba ngaba zihamba. Nginenkinga enkulu baba. Kwenzakalani? Eyi, suxoxele nje ngikulandisele ngoba phela ngudumezulu. Inyanga enkulu inyanga yezwe. Eyi ngoba ngiyakuthemba. Yabona-ke baba, eminyakeni emide edlula ngathola ingane. Ngayithola nomfundisi. Le ngane le engithi mina eyami noNdosi. Unkosana phela. Kodwa-ke okukhulu okungisuse eNatali Ukuthi uNkosana uthandana nodadewabo. Ngifuna wena-ke enkulu unikeze umuthi. Umuthi thi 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 ozokwenza le ngane ukuthi singabhekani. Ngisho endleleni, ngisho noma ihlangana. Khangixelele nkosikazi. Abantwana njengoba bethandana bayayazi loo nto uba ngaba bayazalana. Cha bo, abayazi leyo nto baba. Cha cha cha. Iqala apho ke ingxaki. Thina singabazali sibe nemfihlelo ebantwaneni bethu. Ungasuka le eNatal undizele nemfishimfishi enje. Uhambe indlela ende kangaka. Kona uNdosi uyayazi loo nto uba ngaba ulapha. Baba, kungachithe igazi phela. Base kwethu uNdosi ingafa nokufa phela mina. Hawu, kodwa baba, ucabangiswa yini loo nto le? Hawu. Kona abantwana kutheni ningahlali nabo phantsi nibaxelele inyani? Uphume usithi yaphi uNdosi? Ngithe phela ngiyobheka u-anti wami. Hayi, ndiyakuva nkosikazi. Ndayiva ingxaki yakho. Ke futhi kudala ndaninceda ninomyeni wakho. Siyazana ningekatshati kwakudala. Siyazana sinoNdosi. Wayeloko endivakatshela kwakudala. Kodwa xa ndingakunceda ndingabona uba ngaba ndimjikile ngasemva ndayinyoka kwamna. Nkosikazi, andinokwazi ukukunceda kule ngxaki ukuyo. Ndiyaxolisa. Hawu, uzoshonaphi mama? Naku umntu ezondixabisa izinyanya zam. Uzochitheka igazi. Khandiphumele. Uzochitheka igazi. Khandiphumele. Hawu kodwa Ntombezulu, ngingayini ukuthi ngixoshwe wena? Ngizoshonaphi ngoba mina ngithembe wena? Sithandwa sami. Yeah, babe. Washeshe wavuka kangaka namhlanje kwenze njani? Ngiyalungisa ngithi uyeza ntombazane kade izosisiza. Bese ngikhohliwe phela. Songivukela lokho. Ngicela unginike izinto zami na. Suyahamba njalo? Awusale kahle. Ufunani? Hawu. Usale kahle. Uthanda? Thanda. Bye baby. Ubona ntambama. Alright, ngiyakuthanda. Ngithanda baba. Hayibo! Hayibo mngani! Hayibo uma wayelana. Ufunani? Ufunani? Uzomuhle uphila. Yes, yes. Oh, somuhle. Ngingathatha isikolo ngaphansi sixoxe. Hlala uze nazo. Mngani. Yes. Uyaphila-ke? Ngiyaphila, oh unjani? Ngiyaphila nami mngani. Oh. Baby, ngiyakukhathala. Oh unjani nje? Uyazi ngokuba sizoba. Ngiyabonga mngani. Hayi. Ingakho nje le-wedding nje kuyasho ukuthi ngasho kade ngamgcina. Ikuhambela kahle impilo kumina nje oh akukho right. Akuyi ngobuhle oh ih amadoda akaboni. Oh mama, uyaphika wena? Sawubona mama. Sisawubona ngane yami. Njani kodwa? Yebo ngane. Oh Nelly, awusasho oh no mama. Hayibo, akuyona ma wami loya, u-aunty. Umama osebenzayo la ekhaya. Aunty. U-aunty osebenzayo la ekhaya. Njengoba ngikutshela ngisho. Usizayo. U-aunty. Fake ikhanda lakho. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Uyangazi mina. Awusho-ke, usithathela isibindi sokuthi uzenzele ijusi la kwami. Kona leyo iphuzayo nokoba. Ngiyaxolisa. Uxolisani, uxolisani. Hello baby. Yes, sithando sami. Awulabo lale mina nje kwenze njani? Khathele baby. Ukhathazwe yini nje? Angiklinikhi. Awu phela into enhle le ukuthi uclinic igceke la kamkhulu. Phela iligceke kumele lithathanyiswe wena. Kodwa ngikhathele baby. Kanti ngakushadelani mina? Awusukume phela ngikubone baby kwenze njani kathi? Khathele. Manje ngize ngikubize. Ah, hlehlisa la. Suse izinto. Uright kodwa? Ukhathale nje umsebenzini namhlanje. Njani umsebenzini? Uzenjani? Lover. Uright kodwa? Ngiyaphila. Bese ngikukhumbula phela. Ngikukhumbula kakhulu. Ngempela? Sekusangikhali. Sekusangikhali. Nawe uyithanda izinto ezimnandi. Eh, hawu. Umude kahle phela nawe. Bona ngizishwabanisa. Hayi, Ngiyakwazi nje. Hawu. Waziwa yimina. Yo, khathele shame, hayi, khathele. Ngikhuluma nentanga ngiyicelile. Zamela umuntu ozosebenza baby. Ngeke ngikwazi mina inzipho zami. Hey, leli vila. Alright baby, akunankinga. Yazi bengicela ungicheckele wena. Umuntu ozoba right futhi la ekhaya. Nomba. Just have some. Ela ngifela uwe ngiyakhosela wala ela ngifela uwe ngiyakhosela elokazi amanzi agogo senxebeni wala ela ngifela uwe ngiyakhosela elokazi amanzi agogo senxebeni Siyabonga bazalwane ngendumiso enhle kangaka. Amen. Hayi sasosumisa ubaba ke manje azosipha nje ukudla komphefumulo. AmaZulu athembe lona nathi sim thembe lona amaZulu ke amaZulu ke athembe lona nathi sim amaZulu ke athembe lona nathi sithembe lona. Haleluya bazalwane. Ngiyakhuluma ke bazalwane izwi likaJehova. Namhlanje ke bazalwane ngokukhulu nje ukuphuthuma ngingachithi isikhathi eside sizothola nje incwadi ke engcwele soyifunda sothola nje incwadi lapha ke encwadini ngokukaMateyu chapter 18. Amen. Haleluya. Angifundele osetholile bazalwane ngokukhulu nje ukuphuthuma. S. Oh, bese ngibo. Awuyazi ompethu benginesicelo la nganomzovuma yini? Masecabanga nje uzoba uzongisiza lapha endlini. Sisosebenzayo. Ungayisho leyo nto. Uyavuma yini? Kuya ngokwami kwamanje nje bengizoqala. No, ngiyabonga kakhulu uzongijabulisa. Soma imbuzo babo vela kobe phansi akhale. Kathanda ukuvusa amanxeba nenhlungu azizwe safunda. Yembona kodwa umne wethu uLanga. Ngathi abantwana abuvumi khona nje. Sekugingqika iminyaka. Hey ngeke mina angisazi manje ukuthi ngabe kuseyikho. Ayiduso ngempela. Kona kuwusizana kodwa. Kodwa phela sazi ukuthi ubani ongazali phasi kwabo babili. Usho kanje eyikhona kunzimana ukuthi ungahlukanisa. Cha kodwa mina ngiyasoli. Uyena uNeli lo afikayo akazali. Bangase kuthiwa umfowethu ke yena. Hayi zali leyanto leyana. Yazi ukufaka phela. Bheka ifaka umlomo, bheka izinywele ezinde. Ayizali leya nja leyo. Nkosikazi awusho. Nayi indaba-ke. Mekuthiwa uyafa umfowethu, umuzi uyosala nobani? Nawe noma nonkosana. Unomfazi nje wakhe futhi amshadile. Ngeke ngeke asayibhale leya nto ayizele phela. Ungathini kuba usembhalile wonke? Ungabe sayikhuluma indaba yalowo mfazi leyo. Ukhona wena. Phela wena nazalwa nabababili, wena omdala. Wena okhona. Andika amafakha azowela kuwena. Uyacabanga sesihlala kuloya muzwa kalanga. Awu baba ngathi ngiyabona. Ngathi ngiyabona mnyeni wami. Ungakhulumi kodwa kabuhlungu kanje umfowethu igazi lami leli. Ey nawe musu kulokhu uba nozwelo. Ulanga kumele simbulale. Umfowethu lo nkosikazi. Phela loyana fanele afe vele akanalutho loyana. Fanele afe akanangane. Wena phela umfowabo khona omdala. Andizothatha uyacabanga sengihlala kuloya muzwa. Mazulu. Kodwa baba yini? Ukhona unkosikazi wakho uzothatha. Ayizali leya nto leyana. Ayizali. Kodwa ukhona unkosikazi mhlawumbe umbhalile nje ezintweni. Leya nto lenzipho nzipho ayizali leya. Wena fanele sakhe iqebe icebo lokuthi simbulale leya nje. Kodwa uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani? Ngaqala ukubona esontweni. Phela ngaqala ukubona esontweni. Ngithokozela nje ukubona. Phela ngifuna ukukwenza umkami, uyabona nje lo muzi uphathwa wena. Hayi, ungakhathazeki ngayo. Ima, uza la. Uza la. Makhathi kwenze njani? Ngifuna ukwenza umkami kodwa le nto ibe phakathi kwami nawe. Buka phela ngithi phela le nto usuqala sishaye kahle manje uma seyilungile bese kuzoba sekuyalunga. Okay, kulungile. Kade ngayikhokhela imoto we ngibheke emasweni nawe nawe smoking on a beautiful day. I cannot wait, see them more. We hold it down, bathile kaphuli yenza more. Angifuna omunye umuntu wena kuphela ongenza ngibe moto. For you I bow anginike ucrown bengathembi oh Lord. UnjengeBhayibheli nguswa ngaphakathi kimi. Vuma chaza lapha. Kwenzakalani lapha? Umithisile. Umithisile ngaphandle la ngikhona. Isithando sami. Musuloku isithando sami ngibuza ukuthi umithisile na yebo noma cha. Yini le? Yini le? Bengithi ngisazokuchazela. Uchaza ukuthi ngakhulelisa umuntu ngaphandle ngazange ngikutshele. Uba umfazi wakho la ukwazi ukukhulelisa ngaphandle ngikhona la. Wena sithando sami. Manje pho umithanda nomunye umuntu mina nginkosikazi wakho. Ngenza noma. Musuloku ngingiza. Okay, ungenza noma yini? Ngenza noma yini. Okay, ngifuna simnike imali. Ahambe ukhiphe isisu. Awuphinde. Kuzomele simnike imali. Awu uyangidakela. Angidakela ungazongitshela ngiyadakela. Hey, ungazongitshela ngiyadakela. Awuzukwazi ukufika umithise omunye umuntu uzongitshela ngiyadakela. Sungitsho uneshow futhi ukuthi ingane yakho leyo. Ima nje usungichumela ngendlela evu neshow ukuthi ingane yakho leyo. Eyami ngqo. Oh, ubani ntombazane? Kwakunini sizama wona yini yini okwanginikeza? Uzanele. Muphi uzanele? Ungangitshela ukuthi uzanele lo engamthatha le ehlupheka lapha ngamfaka imselo kwami. Kodwa usalazo ukuthi asebenzele thina. Uzonginika indlalifa. Ngathi sengijwayela lo. Awusiza lutho. Indlalifa ya ungangihlanyeli mina ungangivusela ogogo bambalele lapha. Cha uyangijwayela mina. Uyajwayela wena. Awu wangena ndodakazi. Awuthi uhlale phansi mntana sixoxe. Lutho usuwahlala ubone ngathi unamacala nje. Belunjani usuku lakho namhlanje emsebenzini? Bengingathi kakhulu ngibona nje ukuthi ngikhathele. Hayi. Besithi awuhlale phansi nje ndodakazi. Sike sithi ukuncoma nje sikubonge nje njengo hey usiphethe kahle la ekhaya. Buka nje usithengele ne-TV. Into yakhe singayazi. Ebesigcina ukuyibuka komakhelwane wazosenza kodwa abantu. Siyabonga ndodakazi. Wazinto enhle kakhulu. Buka nje ne-TV sesayibuka manje mina-ke nje kakhulu umthando webhola. Ngangihlupha ngemzini abantu ngobuka ibhola. Namhlanje angisezokuphuma ngihamba ngemzini abantu. Sengizoyihlalela ngebuka TV. Okunye na ne-fridge. Ngihlale ngihlupha njalo ngomthela amanzi abandayo emzini wabantu azathethe noma wakho. Awu. Hawu kodwa baba, usungaze utshela ingane bese ngicela amanzi komakhelwane. Hawu ihaba. Bekufanele mama ngisho kanjalo. Vele bengiwacela amakhelwane amanzi abandayo. Hawu sekuyayivumela baba, sumdala. Awu. Qhubeka kanjalo mntana. Akube njalo mntana. Sisewathi ababadla. Uya usuwenza ihaba. Hawu uthi ngiyaphuma ngiyocela amanzi emzini abantu. Yabandayo. Laba sefrijini. Uthi baba. Singenalo phela efrijini. Ufihla ingane yami mfana ngomlomo. Hawu ngiyabonga mntana. Hayi siyabonga. Kodwa noma ngabe yinje ondina ngijabule. Khanixelele kule game ndinceda ngantoni? Ngicela bandla ubaba angisize. Ngidinga umuthi nje onzima kabi. Ngifuna ukulungisa umyeni wami. Into nje engathi injengedliso. Ungakwabani sibongo? NgowakaNdosi baba. UwakwaNdosi noba uganele kwaNdosi? Umyeni wami wakwaNdosi, ngiganele kaNdosi. Eyi. Ndosi. Yebo. Ndosi, Ndosi, Ndosi. Ubusithi nginganceda njani ke? Hayi kona iy'nkinga ziningi baba. Ngifuna ingako ngithi nje ngicela lo muthi lo o-best ophuma kuwena. Uxakekile? Kakhulu kakhulu. Ngizocela undikhanyisele nkosikazi ukuze yonke into endizoyenza ibe kukukhanya. Ungandikhanyisela ngento oyiphetheyo. Khanyisa nkosikazi. Wenza ijuice. Yini lo wenza? Yini lena? Lutho. Yini lena? Lutho. Yini? Kade ngakubona manje uthatha amasimba wena. Doti umuntu ufuna ukubulala. Yazi ngakubona futhi uyintsha wena. Ngaqha ukubona uqhosha uma wakho la umqhoshisa kwenje. Akuyona into yokuthathwa nje. Futhi angazi ukuthi ngisakugcina le ndlela. Ngicela uphumele. Ngiphumele. Hawu bebe ngeke. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Uyangazi mina, uyangazi ekathuleni kwami. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Mama wami, baba nami mama eswini. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Uyangazi. Nelly oh. Mnganami oh. Ngiyacela uzongilanda. Hey oh ngikhathele kanjani ngiphume town yini oh. Ngilanda istopini. Uthi ukephi? Ngilanda istopini. Yini mngani? Ulanga. Uvele wangixosha mngani ngoba umisile ngiyacela uzongilanda ngazi ukuthi ngenze njani. Okay dali ima lapho ngiyeza. Okay oh. Mama wami. Mama wami. Mnganami. Neli oh. Njani mngani? Ngiyaphila phela. Njani wena? Ngiyaphila. Indaba wangiqhenyela nje. Ngibona ikhwama. Ngizocela ukuhlala nawe. Indawo yokuhlala. Hayibo, hayibo. Hayi cha wazoyitshela bongami. Athi uyazi ulanga ungixoshile manje indaba. Ngiyazi ulanga uxoshile. Manje ngoba wenzani wena? Ngiyakhumbula futhi uxosha uma wakho. Yabona. Uyasho ukuthi inkosi yami ngaba nomngane ongashadile. Neli, yonke lento engayenza ngayenza ngoba ngifuna ukuseva umndeni wami. Uxosha uma wakho kube kuthiwa awushadile uzokwazi ukunderstand lento engishoyo. Konke nje ngiseva umshado wami. Ozohlala kanjani nalwami uyambona nawe uyagula uyaxhuka obviously udinga ukuloke nginike attention yami okungenayo. Neli oh usaphakeme usuwe kanje awunandawo yokuhlala sisi. Ngithi nawe ngizokuhlala. Angikuze umoya. Awahluka. Kade ngisiza usho ukuthi usungangilahla nje sengidinga indawo yokuhlala. Kade ngisiza ngawudla imali zami ngoba sengingenazo usuyabona seziyaphela usuyangixosha. Angixoshi angixoshi kodwa nje ngitshela nje nami. Nami nginempilo oh uyakwazi lokho. Kusho ukuthini? Sengizwa ngathi manje usuwumthwalo wami kodwa ngizothini? Kuleka ngeke nje ngibe umthwalo wakho. Mina ngicela indawo yokuhlala kuphela. Futhi leya yamawu lokuyisho ungaphinde. Ngoba nje kodwa uma wakho. Awumkhumbuli nokumkhumbula. Mawukhuluma sikhuluma iqiniso bona. Ziyafika futhi. Wenzeni? Asiso sazo. Yebo mfazi. Ya-ke wena. Welanga. Uyixosheni ngane yabantu? Yindaba yenzeni? Wazi kahle ukuthi ayinabazali ngoba manje ayisenawo umuzi usuyayixosha. Uyenzelani lento? Yaza ngikholwa nemimali ekubusayo. Oh Nkosi. Futhi ngabe uyaxolisa kumkakho manje. Awumeke sisi. Engathi lana akakuchazelanga kahle lo muntu ohamba naye. Usho ukuthini? Yabona angazi noma ngizombiza ngani noma angazi anginalo negama engambiza ngalo. Okokuqala nje. Yamkhumbula lo mama la owanilethela ijuice nihlezi lapha evaranda. Hawu. U-anti wakhe nje osiza le ndlela. Oh, hayi sengibonile. Ingakho ukhuluma kanje. Uma wakhe ke ngizokutshela ke. Uma wakho umzala nye lo. Ngiyamdida. Ihlala phansi. Hayi akagcinanga lapho. Uthe suka lapho wamkhwifela ngamathe efika. Okwesithathu wathi esuka lapha kuwena nkathi ugoduka ethi ujaha uzopheka. Washe emthela ngejuice ekhishini. Okwesi4 wamxoshisa kwenja. Akagcinanga lapho. Umbona nje namhlanje ngimbambela ngiphume ngiphume ekamerweni lami. Ngambamba lapha emthele ethele lokhu umuthe kwijuice. Uthi manje lo muntu ngimenzeni? Angisamfuna ukumbona la kwami. Angisamdingi nje. Neli oh. Futhi sengathi nami kuma nihambe nje niyoxoxa yazi angisadingi nakuzwa phunga la. Kancane bhuti. Sisi. Yeyi usikhohlakala sentombazane. Ngesikhathi ngikuvakashele uthe nje uanti. Ngingazi uzothini. Ubungazi ngoma wakho wakuzala oh. Ngeke uze uunderstand. Hayi sis ayikho into engeke ngize ngiyi-understand. Hayi usikhohlakala sis. Hayi umbulali kahle kahle umbulali wena. Ungambulala futhi umuntu. Kodwa ke ngixakelana. Uyadeserve uqoshwa. Hey, futhi. Uzobona. Ngimvulele ngimbone ukuthi ubani yena lo. Hayibo. Hayibo, kwenze njani mntanami? Sawubona. Hayibo. Ufika nezikhwama kwenzakaleni? Ulanga. Hayibo mntanami. Ulanga. Hayibo mntanami, kwenze njani ulanga wenzeni? Hayibo. Uxoshile. Hayibo mntanami ngeke awuzohlala phansi. Ke sizwe ukuthi yonke lento kwenzakalani. Hawu ngikuthini mama? Hayibo mntanami. Uxoshelani ulanga? Khulelisiwe. Ingane le yakangena mama. Hayibo. Azobona ukuthi ngconsa vela axoshe mina. Umtshelani? Uzanele? Uzanele ma yena. Hayi ngeke wathi ngamnika umsebenzi ukuthi hawe ma. Yena wavela wabona indoda yami. Hawu mntanami kwaze kwabuhlungu. Manje mase exosha uthi shonaphi? Angazi ma. Ingako ngizela ekhaya ucothi badla ngicela ningilalise noma ubusuku banamhlanje anginayo indawo yokulala angazi ukuthi ngenze njani. Hayi hayi ke kwakubi ke indodakazi ukuzwa lokho. Baba. Kodwa ke uyazi na ukuthi kuyicala elingakanani ukuthi ngihlale nomfazi womuntu isikhathi eside kangaka. Kunjalo impela baba. Into ezokwenzekayo inkosikazi kuzomela nje makusa nje ekseni simthathe simphindisele kuyena ulanga lo. Beyoxoxa balungisa inkinga zabo lezi. Hayi impela, impela kunjalo baba. Kunjalo nje inkosikazi. Hayi impela uqinisekile baba. Wamfungisa lo mntwana. Fanele ilungiswe lento. Kunjalo nje inkosikazi. Yena. Ninjani le ekhaya? Siphilile la mfundisi. Hayi angiphili, fanele ngabe nempilo ngiyibuzi kwakona nje. Indlela izinto eziyiyona. Lapha yakwami kufike uZinhle. Ezongibikela udaba olubuhlungu engithemba ngilibuka. Hayi ngangayitshela ukuthi leyo nto ingenziwa ingane yenu. Angimazi umfundisi ukhuluma ngani. Uyabona lento ayenzile. Uxabanise umndeni. Kuyimanje uNeli ugxoshiwe, ugxoshwe umkhenyane wakhe ngenxa yokuthi ingane yakhe ilale nomyeni wakhe yakhulelwa. Hawu. Yiphi lo ngane okhuluma ngayo? Usho uZanele lo wami? Ngisho ingane yakho yona uqobo lwayo. Uzanele ngoba kaze nje angalali la ekhaya. Futhi akayona nengane entazulukayo la eminyango. Uhleze hlezi la endlini. Angikwazi baba mamfundisi ukhuluma ngani mina. Mhlambe mina engilahlekayo. Kahle nini? Mina angiyizwa kahle le ndaba. Nikhuluma ngoZanele lo wami. Yena impela sikhuluma ngaye. Umithi. Usho njalo. Uphi yena? Oh nanga ngene. Bahlale nini? Yini le ngizwa la ekhaya? Hayi, nami ngiyadideka. UZanele lo wami. Angithi usho yena. Angazi ukukhuluma ngami mfundisi. Nithi umithi. Zanele mntanami. Baba. Kunodaba la. Olufike noma umfundisi la ekhaya ukuthi la ekhaya ukhulelwe wena. Zanele. Uthuli ngoba ungayizwi ungamuzwa uyisho uthi noma uyamdelela. Ngikhulelwe. Hawu Nkosi Jesu. Ungamshayi baba. Awuhambe le khaya ngisamjini la ekhaya. Ungayenzi lo nto. Usiphoqile somntwana. Ungayixoshi ingane. Ngoba ingane zonke zenza into eyodwa. Kodwa thina njengabazali Fanele sibone sibheke ukuthi ikuphi la singaxazulula khona. Oh, mina umuntu omubi la ekhaya. Oh, okusempeleni kusho ukuthi imina obengayazi le ndaba. Wena bowuvele uyazi le ndaba. Ungangifaka into engazi baba. Ukuthi imithi lento yakho bowuyazi. Mina kuphela umuntu obengazi Baba lutho. ngiyazi lento okhuluma ngayo mina. Ukukhuluma indaba zakho ngeke mina ngingane gange nje ngibuka. Phela yabantu. Ngizocela ukuthi ukhulume nengane yakho ngoba yenza into engalungile. Angiyithandi into eyenzayo. Baba mina ngazi ukukhuluma ngani, uyazi angihambi nale ngane. Ingane iyafundiswa, ifundiswa yibona omama ingane Ukuphi wena ngesikhathi ingane ibheda ngoba besihlala nawe. Uhlala nawe ingane ntombazane. Lungisa ingane. Yebo, kwenzakalani vele ngawe Zanele? Angisakuboni nje even nasesontweni, sihlezi sivalele endlini, indaba vele. Mngani wami ngikhona, ikona nje ukuthi yabo lesimo engibhekene naso sinzima kakhulu, angifuni ukuqambela amanga. Ngisaba ngisho ukuphumela emnyango, bonke abantu bangibhekile. And indaba enalokuphasa kwami. Angazi mngani. Kodwa ke inzima lento yakho, kodwa phela nawe awumele uphume nje ubone abantu. Ya kona ngizophuma ukuthi nje ngiyasaba nehlazo engilenzela abazali bami. Kodwa akayikho inkinga ngoba sekwenzakalile. Akusizi ukuyivalela endlini ngithi awazi lokho. Ya kona kusizi ukuthi ngiyasaba, angazi nokuthi ngizophuma ngithini. Nobaba-ke ngisaba ngisho ubaba la endlini. Abantu bohlezi bekhuluma. Awu awukahle nje awu. Ngesonto futhi ngicela sesontweni. Uyeke uyivalela la endlini ngisho nje hayi. Ngizoya esontweni kodwa futhi anginami anginandaba nabantu. Ngoba nje lo wami uyayijabulela ingane yethu. Yena Zanele ngimaziyo ke le. Eyi ngeke oh angihambe nolesi sakwazi lapha iphathi singithethise. Ndavela ekhanda ubona mina ukuthi mina ngithi wena mama nawe baba mina la ekhaya kini ngibona kungumuntu ongenamsebenzi vele ngoba vele nakho angenzi kahle nasesikoleni njengamanje intando yezeni ithwele njengamanje ngisho kuyanijabulisa lokho ingakho ngingasibonanga isidingo sokuthi ngingazisi kodwa nje uma ifela ekhanda ngiphriza ngincome zonke izinto azenzayo ngoba nakho vele mina ngingenzi lutho la ekhaya ngifana nento nje umuntu kabani umuntu ongelutho kodwa ningabazali bami anisithandi ngokwami ngokufanayo anisithandi ngokulinganayo hlezi njalo nidumaza yena njalo njalo niphakamisa yena njalo niphakamisa yena mina ngifana nento engekho nje phambi kwenu ngisho ngihleli phambi kwenu ngisho usawubona ndodana angingikhulumisi niyajabula ile nto beniyifuna Ububaleke ngani uzotshelwe ukuthi uzanele umethi? Wena mama ilungelo lokuthi ningiphathe ngale ndlela engiphatha ngayo nithatha mama. Baba bethe wena uthi hlezi ngikhona la ekhaya bese intando zenu mayifika nincoma ngama-fridge nanincoma ngama-TV ngoba nakho mina ngingenawo amandla okwenza lokho. Cha ndodana, akunjalo. Besizokwazisa ukuthi ukhona la sokuthole khona thina singayazi ukuthathaphi. Lindeni Dlokovu. Dlokovu ayikho into ongichazela yona Dlokovu. Ayikho into oyikhuluma nami. Ngihlonipha impela nto senkomo kodwa ayikho into oyikhulume nami. Ukubona abantwana bami kuyimvela kancane ngikutshela. Uthanda uthola ucingo. Cela umsakazo ungidlulisele. Umlayezo uthi two girls. Kuyo alonde nompilo. Funa bazi ngabo ngiyaziqhenya. Yeah, I'm trying to make money. Sawubona bhuti. Ukhuluma no Mrs Ndosi. Ngicela ukuthi ngabe wena uGadlaza? Okay, but bengisacabanga la usizo lwakho kuyaphuthuma. Okay. Ngicela sihlangane eOhlanga phasi kwe-bridge ngase-library. Okay, ngiyabonga. Mrs Ndosi. Yebo. Bangibizele emakhashakasheni kwenzakalani? Ya, sengifikile mina. Yakwangema esonta nobaba. Yebo, leyakwangema. Manje iholo lami akulungisa u25k. Hayi vele ukhohlwe. No, soxoxa efonini. Okay. Umuntu omnyama uhleli vele fail if engenamali wena ngiyazi ubusuthatha i-advantage yokuthi ngipari uyakhohlwa ukuthi ubaba wengane mi umuntu obekufisela ukuthi kukhanye mi usumphuca ingane yami ngenatwa ayiwinja umuntu obekufisela konke khanye mi we si uzongikhumbula ngithi we si nami ngizothuthuka ngithi we si uzongikhumbula ngithi we si indondo nami ngizoyiqukula hey noma ungaba right uzongikhumbula nami one day ngizothuthuka vele isikhathi asimile usungayiduduza uzongikhumbula uzongikhumbula abantwana bayakuthanda bayakudinga ekhaya nawe mama musupimba ha abafana bayadida pha bazoqeda bazokunyuza bazokuginga phansi angibeke idolo phansi khulume nomdala ngivulele lami ibhayibheli angivala umlomo fast ngaze kuthiwa mna umadolo usayishaya ama-love bheki eh yazi uyangidina hawu koze kuduma ukuthi mina nawe siyakhiya na we si uzongikhumbula ngithi we si nami ngizothuthuka ngithi we si uzongikhumbula ngithi we. Hey bafo. Libe ithuluzi. Hey bafo. Khuluma mntwana ukwenze njani? Hayi siyaphila, siyaphila mntwana. Kuhle neza. Kwenze njani? Uzanele. Uzanele? Sisibhedlela. Hawu, kwenze njani? Yini kwenzekile uzanele? Bamdubula. Hayi bo! Hayi bo, ngizwa kahle. Ubona uthule. Uzanele? Ubona uthuliwe. Uzanele bamdubula. Kwaze kwabuhlungu. Hayi bo, ifoni yami, ifoni yami, ifoni yami. Hayi bo, baba, sukuma. Sagqoka, sagqoka, sagqoka. Ambulance imthathile Mrs. Kusiphi isibhedlela? Awuchaze, khuluma, khuluma kusiphi isibhedlela? Yawo nasho. Manje ajabula ngayo yonke lento esiyenzeka njengamanje. Wena kuyakuhlula ukuvala uzipho wena. Kuyakuhlula ukuvala uzipho. Hamba lala zonke ingane ezincane zala esigodini. Awumele wena mfana. Ngeke uqhamuke kwami udle kulundeke unganokhanga. Uzongenza uzongenza. Njengamanje sisi wami mina uphuma esibhedlela ngenxa yakho. Yini ongayazi? Yini ongayazi? Sisi wami limele ngenxa yakho. Sisi wami limele ngenxa yakho. Ngisho ngiyakuhlula ukuvala uzipho. Uhamba ulala nawo wonke amantombazana nazo zonke ingane ezincane la. Qamba manga ingane uthi ufashe umsebenzi kodwa ufuna ukufeza inhloso zakho angithi. Oh, manje wena uyiBaptista. Isho ukuthini lento le kuwe wena? Isho ukuthini? Bungasho ukuthi ayibopheza lo muntu obungithatha ngalala sikhathi. Mfana ukwazi ukungijwayela kahle. Hayi kahle. Ndodakazi, gcina ngatholanga ithuba lokuthi sixoxe kahle ngizwe ukuthi ngabe kwenzekeni kwenu ngiyazwe yini. Ukuthi baze bakhulume. Yela. Ngiyakubona isimo senu mntanami. Sanibona. Wena ufunani la ekhaya namhlanje? Ingane yami inje nje ngenxa yakho. Uyabona ukuthi sisubuhlungu. Akufanele ngabe la ekhaya. Hayi baba, bengithi ngizobheka uZanele ngoba ngizwile izolo inkosi yami ukuthi sehlakale senzakele. Ngazi ongase kukusize kumina ngoba umuntu uzongidelela ekhaya. Yimina iphoyisa la ekhaya. Ubaba wabeka mina njengoba ebeke mina, mina engigade lo muzi. Yinye into engifuna ukuthi uyenze. Ngicela uphume uhambe. Kodwa baba bengithi mhlawumbe ngiyakuthembisa. Angidingi lutho, angidingi inkulumo yakho. Ngicela uphume uhambe njengamanje. Wena mfana ngithe phuma la ekhaya. Phuma. Hey, ngiyathi manje phuma. Mama. Njani inhlungu? Khululeka. Uyakhumbula kodwa ngikutshela ukuthi lo muzi uzoba ngowakho. Ubungiphikisa kodwa. Ububhizi nje uyitshela ingqondo nje. Ngiyakuthanda kodwa. Ngiyakufunda.